Thokozanisa nibonani dumelanga absheni endalolo bulisalana Inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti ngisegoli 131 Master Street Johannesburg CBD. Bakwethu ngaba nombono kulonyaka lodlule ukuthi iflu ezophatha abantu kulonyaka iflu ezoshaya abantu balale phansi. Manje ngiyacela mntaka baba uma umuntu ukude mhlawumbe ukuthi Inyanga YoMpedi Mkhulu uthi ngakuthi ngakunika ini noma ngakwenzela ini. Thola iflu pack once uqala nje uzwa engathi iflu yakho ngathi ayimnandanga. Iflu pack uyayithola eclinics noma ediscam. Sebenzisa le flu pack uyiphuze because iflu izoqeda abantu kulonyaka. There will be people of which will be dying because of iflu. Kuyimanje this is the right time ukuthi abantu bafaka ama mask. Kuyobanzima kulonyaka. Mark my words. I always say things here on air phambi kwabantu kube kungathi useqalileke manje useyahlanya because angithi they say I'm hallucinating. So it's something like that. Mamela ngwaneso kuyawudumisa olubisa la Inyanga YoMpedi Mkhulu ngisegoli 131 Master Street Johannesburg CBD. Uma ungidinga uzala kule ndawo. Ngihlola abantu each and every Thursday and Tuesday. Ila ngihlola abantu khona. Uma ufuna ukuphakamisela umsebenzi wakho edlozi, ufuna ukuthi ngikuphakamisele umsebenzi wakho ebusiness lakho, ufuna ukuthi ngikuthwalise, ufuna ukuthi ngikwenze into enkulu, woza la kule ndawo. Lapho ngikhona each and every day, Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday. On Sunday and Wednesday, ila kona ngingasebenzi umsebenzi wamadlozi khona. Ngisebenza nje on Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday. Ngisebenza umsebenzi lo wamadlozi just for 20 days in 1 month. Then on Sunday and Wednesdays, angiyikho mntaka baba. On Sunday ngisesontweni ngikhonza nabantu. On Wednesday ngisuke nami ngiphumulele ngiseyindaweni zami njengomuntu. So uma udinga consultant nami you come on Tuesday noma on a Thursday. Then ufuna ukuba nabantu namhlanje abathi mina Mkhulu Hoti dala ngifuna umsebenzi but umsebenzi angutholi. Kunotswayi la ekhaya libiza nge inhlanhla salt, itswayi lenhlanhla. Lolu tswayi lenhlanhla lo libiza imali engange 500 rands. Keza ufuthe ngalolu tswayi lo libiza imali engange 500 rands. Kapha ngalolu tswayi. Qhuma keza ngalolu tswayi. Lolu tswayi lizokwazi ukuthi livule into zakho likukhanyisele. Kulonyaka lo uzothola umsebenzi. There are people office bathola umsebenzi, utswayi lenhlanhla luhamba ngathi amaswiti ka 1 rand la ekhaya. Luhamba ngathi amaswiti ka 1 rand la ekhaya. Ngoba lenza imisebenzi emikhulu. And abantu abaningi of which balithola abantu abareferwe abanye abantu ukuthi hambe uthola into ekanje ngoba mina yangisiza lento. So uma umuntu ufuna impilo yakho namhlanje kulonyaka lo this year kube noshintsho olukhulu. Thola utswayi lwenhlanhla. Thola utswayi lwenhlanhla. Then ngifuna ukuba nabantu of which bona bathi mina Mkhulu Hoti nginepipi eligulayo. Awungizwa. Ngizophinde futhi ngikhulume. Ngifuna abantu abathi mina Mkhulu Hoti nginepipi eligulayo kulonyaka lo. Abantu abathi mina Inyanga YoMpedi induku yami iyagula. Kwayaka ke mathata. Kwayaka inyani hayifethu abanyani hayirateki. Akhona amanye amapipi amancane ngala ngaphandle but umulibuka liyathandeka. Then kunamanye la amancane but umulibuka hey ubontombazana izithamehlo. Uthi alright athi yang right. Ubona ngwanyana or uwile total turn off. Leli pipi livele nje lamuyisa umoya ngalendlela leyisimanga. Hey total turn off. TTO total turn off. So ukuthi intombazana ubona ukuthi intombazana ayisafune nix. Isithi nje mangaphuma ngalomnyanga abiyela kithi inkosi yami ngayolala. Manje ngifuna abantu abanesimo ezinjalo, abantu abanamapipi angathandeki. Ngifuna ukizwe kahle mntaka baba. Lana ngiphethe umuthi la. Nalana futhi ngiphethe umuthi la. Nalana futhi ngiphethe umuthi la. Lamakhambi lawo ngiwaphethe la. Amakhambi of which asizana ngendaba yenduku endoda. Sazokhuluma nawe namhlanje uzongizwa kahle. Uma uyindoda induku yakho incane but you want to enlarge your penis. Like sinemithi emithathu. Umuthi oqala umuthi wenduku triple power. Umuthi wesibili sinomuthi obizwa nge Nigerian buffalo. Lena imithi ekhulisa amapipi endoda. Lo muthi lo it's all in one. Uyayivusa, uyayiphakamisa, uyayiqinisa, uyayikhulisa. Then ngibe nalo muthi lo kuthiwa how big is your size? Ilo muthi lo nguphethe. How big is your size uma uyindoda?
how big is your size? Le pipi yakho ingakanani? Uma ngikhuluma kanje ngifuna uma uyindoda uvele nje uvula iziphi. How big is your size? I believe ukuthi la ukhona kumele ukuthi uthi manje uvula iziphi. Ubheke ukuthi how big is your size. Singayicala ke manje. How big is your size? Ngoba ikhanda lakho vula iziphi. Bheka. Uyayibona size ukuthi ngakanani? Uyayibona? Uyayibona? Ayikufakela amahloni kodwa. Uma uyikhipha phambi komfazi wakho ayikufakela amahloni kodwa. Ayikuzwisa ubuhlungu kodwa. Ayikulimazi nje ngaphakathi. Lento le ukuthi ingane yabantu uhlezi udlala nayo but awuyenzi nix. Ayikufakela amahloni lento. Lento ayikuzwisa ubuhlungu. So ngiza kuwena namhlanje ngisolution enkulu. Ngiza kuwena namhlanje ngisolution enkulu. Ngifuna uthathe le mithi le engivezela. Le engivezela. Ungazitshela ukuthi lo muthi uyawazi ngoba khona abanye abathi lo muthi uyawubona ukuthi yini ozenzela mayibabo wangazi. Lo muthi lo awukho la eNingizimu Afrika. Uzowuthatha lo muthi. Ukale ipipi lakho. Ukale ipipi lakho uyise phansi lenduku, uvula uziphi. Ukale induku yakho ukuthi mina Mkhulu induku yami ingaka. Then ungikhomba ukuthi Mkhulu Hoti mina ngifuna ipipi lami libe ngaka. Noma ngifuna ipipi lami libe ngaka. Then inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti ngizabe semina ke ngiyanqamula la wena ukhombe khona. I want to show you this thing practical. Sometimes nayidinga ama practicals nami nibe ne theory nje. Ngizabe sengiyanqamula la wena ushe khona ngihlupha lento wey. Awuthi ngithi la? Uma ngiqeda ukunqamula angithi ufuna ipipi lakho libe ngaka. Then uma ipipi lakho lingaka uzohamba ngale nduku le. Uyogeza ngayo ipipi lakho for a period of 2 weeks. For people of which are from 15 years to 35 years, ugeza ngale nto le emako zabe iphethe ipipi la nangathiwa amanga ipipi phelele. Then uma uqeda uzabe usugeza ngalo muthi lo. Ugeza ngalo muthi le ipipi lakho for 2 weeks full. 2 weeks full. Uma uku 15 to 40 years old, umele ugeze ngawo at least for 3 weeks noma to a month. Then uma uqeda uzohlala ngale nduku le first week, second week, third week, fourth week, ubuyisa le nduku le. Le nduku le uma uyisebenzisa, uyifaka phakathi kwe 2 liter namanzi, uyivale for 3 days. Awuvula amanzi lawa, awaphuzi lamanzi, awugezi ngalamanzi. Ufaka lo muthi ngalapha kulamanzi lawa. Uma uqeda after a period of 3 weeks, of 3 days I mean, ugeza ipipi lakho ngalamanzi lawa. Angithi lo muthi uzabe usungenelile ngaphakathi. Ugeza ipipi. Uyolibona day by day lokunebeka. Makhosi. Then after a month, usubona ipipi lakho linebekile. Ubuyisa induku yami. Lena uyayirenta. Uma ungayirenti, liyokhula lize likhule lingastop ipipi. Uma uqeda, lo muthi lo ubuyisa kimi nje. Then uvule futhi ipipi. Uthi Mkhulu yakho ipipi lami lingaka. Buka manje ke selingaka. Then labe seke wona ipipi ayisebenzise. Then mina zabe lo muthi zabe sekuyawuvala. Mangiqeda ukuvala lo muthi lo, ngizabe sengufaka imithi yakho ukunikeza lento esesele imithi ngikunikeze. Ngizabe lo muthi lo ngiyombela somewhere ngifike kusebenze. Ngifaka umuthi wakho ngenza amasiko akho ngumbele nguvale ukuthi ipipi lakho lingasaphindi likhule. Should wena uthathe lo muthi lo. Then after 4 weeks awufune kubuyisa. Ipipi lakho liyokhula uzufe. Uzobona ukuthi ulifasa njengebhande la edandi lakho noma ipipi lakho ulifake epoketeni noma ulifake ejazini ngala uma umuntu uyalile ukuthi ubuyisa induku yami emuva. So abantu abanenkinga namba zamapipi zabo. Ungalibisa abapipi usegoli ukuphi. Uma ukude ngiyakuthumela lo muthi lo. Mangiqeda ukuthumela umuthi lo. Ngikuthumela ngithi ngeposi. Afterwards, after 3 weeks uyalibuyisa le nduku le uyayibuyisa ngifike futhi bayilande ngala kule posi lengalana. I don't know if uyangizwa na. Should ungakwenzi lokho ipipi lokhula unomphelo. Lo muthi ubiza imali enga nge-6,000. Lana ngikhuluma nabantu abaserious. Umuntu othi mina Mkhulu Hoti umfazi wami akakhali. Futhi umfazi wami akahleki. Futhi umfazi wami akajabuli. Umfazi wami angibuka nje. Kukhona abanye abafazi abajabule uzathi athi hawu baby man, awusithandwa sami man. Omunye enza ama sound ukuthi uyakujabulela. Abanye bakubheka nje kuphela kanje.
usabatha uyaziphinda ngoba vela awukho. Intombazane ibheke nje emehlweni, umfazi ubheke nje emehlweni. So these are things of which zibulala iningizimu Afrika. Amadoda ayafa because of lento. Banna baduda bachikana. You'll get manager ethukana usuku nemini. Ufike emsebenzini yathukana, ufike late le manager yathukana. Le manager ibulawa utswayi. Idinga ukuthi ilungiswe. So I'm here ukuzolungisa abantu. Maponisa wona always, maponisa ke bagatafela basadi but amaphoyisa alambile. Awana nix. Most amaphoyisa 90% alambile. Amaphoyisa aweze siwanikeze lezi nduku lezi. Batho ba reng bajima fela but amapipu wabo nix kini slap tiger. People of which basitshela ukuthi babo somandla banamandla banani abana nix basadi ki mathata basadi ki babona mihlolo kamakanhle. That's why you'll get ukuthi abuse eSouth Africa inkulu. Uma indoda iphethe umthondo angeke izibe namandla ukuthi ishaya umfazi wayo ngezandla ngeincindi hlezi ulimaza umfazi wakho angeke. Uma indoda iphethe umthondo iphethe umthondo ayinasikhathi semfasi because uyayazi ukuthi there is an easy way of which I can discipline unkosikazi wami. Mina ngumprofeti nginyanga ngizila day and night. So wena awuzili awusinyanga awusinix mfazi wakho alambe nje unkosikazi wakho usinix awukwazi nje nokuthandaza ukuthi uzothi uzile ukuthandaza but umfazi uyalamba. Ungayenzi leyo nto leyo. But uma ufuna ukuthi umfazi wakho uma lo muthi lo ongawufuni ungawuyeka maye ukuthi ubona ngathi 6000 imali eningi ukuze mina ngikusave impilo yakho for a lifetime ungawuyeka lo muthi. But ke basazi umudla umfazi wakho musadi batlomusha uzongikhumbula one day eyikhuluma ngomungu wakho umlomo ukuthi awuna nix futhi mina ngakuchitela ngobhuti wakho nangobani ngoba bona abangenile akufani ngiyezwa. So uma nje userious amanamba akhona la but ungafuni ungayeka kuze abafuni abangafuni abayeke. So umuntu odinga igambling perfume nayila gambling perfume power 2 ibiza imali engange 2.5. Umuntu akagijime ngokusheshsha gambling perfume power 2. Then wena muntu othi lo muthi lo ngempela serious uyafuna fona njengamanje ungafoni ungibuza iprice ngithi kwena 6000 fona Mkhulu Hoti ngifuna umuthi wokulengisa ipipi aliyolenga mntaka baba. Inyanga YoMpedi ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD. Lana ngilapha abantu ngendlela yesintu. Uma abafazi behambile beye kuma-gynecologist babafaka izandla balokhu bebethi thina sisho lutho. But mina ngoba ngumprofeti nginyanga mangiqala ngibathi hey umprofeti lo khuluma into ezimbi angikhuluma into ezimbi. I'm an African doctor. Siyabonga makhosi.